Wey'ngane zakwethu, uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wey'ngane zakwethu, uMkhanyakude TV. Igama lami nguVusi Mavusana, kwi-channel yakho ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu-ke indaba laphana wey'ngane zakwethu, udaba lusathinta laphana impi yamagidangoma laphana wey'ngane zakwethu. Intatheli ayiwuvala umlomo laphana wey'ngane zakwethu ngesibhaxu esitholile laphana ngenkathi ishutha ngenkani laphana ngenkathi kulwa amagidangoma kaMthandeni namagidangoma kaKhuzani. Thina ngale kokukhuluma kakhulu sokulandela iclip laphana intatheli laphana yakwa-YouTube ikhala laphana wey'ngane zakwethu isho ukuthi cha labafana bayashayana bayayithela induku. Ngale kokukhuluma kakhulu ake sikunikeze iclip. Angishuthi waqhubeka nawe wafika washuthi kodwa yena-ke wathuka nami bathi angeke ukushuta ngenkani yabo phela mina hayi ngizenzela into yami akwazi umuntu ethi angiyokusebenza ngizodla nekusasa. So umcimbi uhambe kanjalo leyampi leya and kubuye kusayikude kuphela into yangempela. Ingikhumbuza emuva leyo wasidala ukwenza ama-interviews abantu besenza nayibhova. Ngiyayibona ibheke lapho manje kusalwa abakamgqumeni nabendidane into efanayo-ke lento manje. Omunye uthi abafana begcoka bangamagwala laphana oba ngisho ukuthi bekwi-VIP section like yabo and angifuni ukuqamba abafana begcoka abancane zingane leziyana zingane ukudlala ngayo nalabo abancane ukuthi bebenekhava bebaningi ngala umuntu oqinile umshovu nochilisi abanye-ke abafana abancane ngale ukhona uThibela khona umuntu onomzimba okuguda ikhathi angisho ukuthi mdala kodwa nawe unomzimba nje hayi nawe besho ukuthi hayi banqedile ngenduku kodwa labafowethu angiyanivuma madoda nashayana hayi bebe